Liqalise oh izwi. Ngiqale Yebo kahle. uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizulu uKristu wasifela waseRoma 5 verse 8. Kodwa sinokucula asinovula lelo vesi sovula elinye. Ligcwalise izwi lakho Nkulunkulu weqiniso zonke izizwe zakulo mhlaba mazizuze usindiso amadolo kulelizwe makaguqe phambi kwakho zithi zonke izilimi zikhuluma udumo lwakho busa busa nkosi Jesu koza ngawe ukwenama ngeziphithiphithi zethu wonakele wonke umhlaba Nkosi mawumhlaba wethu uxolele izono zawo ungehlisa ulaka lwakho kuze kufa abantu bakho yala singashabalali usiphile inkanyiso baba musuku silahla ngokudela iqiniso Nkosi mawuphakamise imfundiso yezwi lakho uze usivuselele siphuthume ukulunga. Sizofunda ihubo 100. Impela ufuna ini? Awuculi nje wena lokhu okhonondile. Obocula. Oh sorry. Askies. Ungena after sesilokhuzana. Izocula mpilo. Eh ulokhuzana u umahubo 100 athi isiyalezo sokudumisa uJehova ihubo lokudumisa hlokoma kuJehova ngezwi lokuhalalisa mhlaba wonke mkhonzeni uJehova ngokujabula nisondele ebusweni bakhe ngokuhuba kwentokozo yazi Yazini ukuthi uJehova unguNkulunkulu, nguye osenzileyo akuthina sibe singabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Mbongeni Nibusise igama lakhe, ngokuba muhle uJehova, umusa wakhe umi phakade, nokuthembeka kwakhe esizukulwaneni ezizukulwaneni ngezizukulwane. Ihubo lokudumisa uJehova ukuthi sihlokome kuJehova ngezwi lokuhlabelela, simdumise, simkhonze Eh uJehova ngokujabula singamkhonzi simnyukubele simkhonze ngokujabula uNkulunkulu uthi sisondele ebusweni bakhe ngokuhuba kwentokozo Sisondele ebusweni bukaNkulunkulu ngokuhuba kwentokozo, sihuba. Kukhona ukucula, kukhona ukuhuba, kukhona ukuhuba yiloko okokuzika, kokuzotha okuhubayo, sihubele uNkulunkulu. Uthi yazini ukuthi uJehova unguNkulunkulu, nguye osenzileyo akuthina sibe ngabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Senziwe uNkulunkulu, akasizenzanga thina. UNkulunkulu usenzile ukuthi sibe ngabantu bakhe, sibe yizimvu zedlelo lakhe. Uthi ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Mbongeni, nibusise igama lakhe. Leli vesi leli lingikhumbuza le chorus ukuthi balithatha la ukuthi I will enter his gate with Thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will Enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. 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 I will rejoice, for he has made me glad. Uthi sizawungena emasangweni kaNkulunkulu ngokumbonga uNkulunkulu. uNkulunkulu siyabonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Usimbonge, nibusise igama lakhe uJehova. Uma singena emasangweni, kodwa uma uya kaSathane, uzaya khona kaSathane ubonga uNkulunkulu, awunokukwati uzathi ngiyabonga Nkosi, ungahlulele ngeqiniso ushone kwaSathane. Uma ubonga wenze imisebenzi emihle, uzawubonga ungene egedini emasangweni kaNkulunkulu ngokubonga. Ngokuba muhle uJehova, umusa wakhe umi phakade, nokuthembeka kwakhe esizukulwaneni ngesizukulwane. Umusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu muhle, nomusa wakhe umi phakade esizukulwaneni nasezizukulwaneni. Yiloko ebengithanda ukuthi silokhuzane, sikhumbuzane ngakho ukuthi sizawungena emasangweni kaNkulunkulu sicula, sijabula. Uma senze kahle simdumisa uNkulunkulu, simtusa, sibonga, singena emasangweni akhe. Amen. Amen. Kanje socela ivesi le-6. Kamise imfundiso yezwi lakho, uze usivuselele, siphuthume ukulunga. Baba unama